Kuliqiniso-ke ukuhamba kwenqalabutho-ke yesinqawunqawu-ke KwaMashu uGamele-ke uMtakathwane. Baningi abaze enkonzweni. Siyabonga Bhele Nomvethe obeke i-flag leseNingizimu Afrika ebalazweni. Isifundazwe sakithi KwaMashu siyasibingelele mfowethu kwiKharela. No, ngizothanda ukunibulisa, ngibulise nabalaleli be-FM. Nakho namhlanje sizothi kugamele-ke uMtakathwane ngomuhle umsebenzi owenzile sizomvalelisa namhlanje. Lokho kuwe kuchaza ukuthini? Engingakusho nje ngomfowethu uyidlalile indima, kuningi akwenzile for kwi-community yethu and kuwumuntu futhi ebedlala naye kuma-legend. Ngoba ngibe omunye nami okwakufanele ukuthi ngibajoyine emidlalweni ababezowudlala emasontweni amabili, kwasho ukuthi nangangise-Joburg kodwa ngathi uma ngizwa lezi ndaba kwayinto ethusayo kakhulu ukuthi akekho umuntu owayelindele lento eyenzakala, nangokuthi sibheke ukuthi kulelo sonto lelo kuzoba umuntu ozo-recover abuye. Sase sizwa ngazo-ke lezi ndaba zokuthi usedlulile, yabona kwasiphatha kabi sonke sama-legend ukuthi hawu sizoshiwa enye inqalabutha ekade sinaye esihlezi sinaye ngama-weekend kuma-legend. Lokhu kunina kunishayile ukuhamba kwakhe uGamele uMtakathwane futhi awe awele enkundleni. No, kuthuse kakhulu yabona ngoba phela sonke sidlala ibhola, sonke siyagijima, liyashisa kuyanetha kunjani and uma uzobona omunye eninaye endaweni eniyithandayo ezohamba ngalolu hlobo akubi kuhle, kuyathusa kakhulu kodwa phela ngeke size sikhale ngaleyo ndlela ngoba okudalwe uNkulunkulu kusuke kudaliwe. Owakho umyalezo kubadlali bebhola kwizikhulu zebhola ngomsebenzi omuhle awenzile ehlanganisa ososeshini khona la KwaMashu. Engakusho ukuthi siyabonga ngomsebenzi wakhe awenzile and nokuphakamisa uMashu nokuthi bonke abantu babe accommodated ey'ntweni, ibinkulu indima ayidlalile emphakathini, nangokuthi akaqhamukanga nje as umuntu owenza indima enkulu, uyiqala from kwi-grassroot njengoba eyi-legend ukuthi akwazi ukuthi aphe abanye abantwana isinkwa ukuthi nabo baphumelele. Sibonga mfethu. Ngiyabonga kakhulu nje. Insizwa-ke uSiyabonga Bhele, umdala nomfethu. Sinaye la esinqawunqawini-ke KwaMashu la ekuzovaliswa khona-ke uKamere umdaka Thwane.